Sihlabelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Sothi masihlabelela egameni likaJesu, umfundisi uzobe sethatha indawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyivuleke inhliziyo zethu, siyivulele kuNkulunkulu ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siye ezwini lenkosi, si-expectile bazalwane ukuthi uNkulunkulu kunento afuna ukuyisho ezimpilweni zethu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu akabaqoqa abantu maqede engasho lutho. Haleluya. Akababizi futhi abantu kungabikho sizathu. Amen. Funa namhlanje bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sihlabelele kafishane. Amen. Singadluli emoni. Haleluya. Kodwa sihlabelele nje bazalwane egameni likaJesu Kristu, uNkulunkulu ethatha indawo empilweni zethu. Amen. Haleluya. Sithi bayede kuwe Somandla, mayisho yonke indalo ithi haleluya, haleluya, kuwe, kuwe umukhulu wena, umukhulu wena kuze kube sithi bayede, sithi bayede, oh Somandla, mayisho yonke, yebo, indalo ithi haleluya, kuwe. Simbonge emini. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, siyabonga wena omdala kunezinsuku. Siyabonga Nkulunkulu ophilayo, siyabonga Dwala lethu. Siyabonga Sisambu, siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Nkulunkulu oqondayo. Siyabonga libo labakholayo, siyabonga mzali wethu weqiniso, siyabonga, siyabonga, siyabonga emini Nkulunkulu wethu ongcwele, iy'nhliziyo zethu zibonele wena, zomele izwi lakho njengey'guzela yomele amanzi. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyakholwa nakule ndawo uzokhuluma ilizwi lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayethu edwala lethu, bayethu esihlangu sethu, bayethu wena ungajiki, bayethu uNkulunkulu obelizwi lakhe ethiwe lilinda ezilifeza umsebenzi. Nkulunkulu wethu ongcwele, nasemini inhliziyo zethu zobele wena, ilangazelela izwi lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vela Nkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho, vela Baba wethu ongcwele ezwini lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Zwakala Nkulunkulu wethu, khuluma kule ndawo, ukukhuluma kwakho okungafaniswe nokwamuntu. Baba wethu ongcwele, khuluma ithemba namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Beka siphinde sishaye izandla zethu samukele umfundisi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.